Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje sothi sibheke indaba emqoka nebalulekile sihlale sihlangabezana nayo ey'khathini ey'ningi into abayibiza i-interest. Sine-simple interest no-compound interest. Kepha namhlanje sothi sibheke nje interest, introduction to interest noma ukwazisa kangcono ukuthi interest into enjani. Sokwenza izibonelo ezimbalwa ukuze mhlambe kuhamba kwesikhathi niqonde. Abaningi benu bayayibuza ukuthi yini vele lento abayibiza i-interest. Interest itholakala kuphi futhi? Interest siyithola endaweni ey'ningi. Mawuthenga i-cellphone uyithenga nge-contract, kunalento abayibiza i-interest ubhadala kunemali oyibhadala eceleni njenge-interest. Mawuboleka imali ebhenk kune-interest oyibhadalayo. Mawuthenga i-furniture ngesikoloto kunento kunemali oyibhadala eceleni ngenxa yokuthi kunento oyibolekile. Mangakuboleka imali kune-interest ozoyibhadala. Ake senze isibonelo nginibonise nje ukuthi interest mafuphi kancane into enjani. Asithi kumanje, sithi namhlanje. Sithi namhlanje njengoba umamele leli video, ngikuboleka 100 rand. 100 rand ngiyakuboleka mina lona. After 1 year, emva konyaka, lapha sithi emva konyaka, yimi lona, wena uwe lo. Mhlambe wena ungiboleka imali, uwe lona, yimi lona ngiboleka 100 rand kuwe. 100 rand wakho mangubuyisa ngiyawubuyisa manje naku emva konyaka. Naku ngibuyisa emva konyaka. Masibhekile kahle laphayana ungiboleka u100 rand, ngawuthatha u100 rand ngawusebenzisa, ngaphinde ngawubuyisa emva konyaka. Umehluko kuphi? Umehluko ukuthi awuna interest, akunalutho. U100 rand ongiwutholile ngubuyise ongubolekile ngubuyisa usenjalo. Mara uma kungathiwa emva konyaka u100 rand wakho ngubuyisa usuno 10 rand ngaphezulu noma u110, kusho ukuthini? Kusho ukuthi ungiboleke u100 rand na ngawusebenzisa emva konyaka ngabuyisa so110, kusho ukuthi u10 rand lo yiyo i-interest yethu. I100 rand leyo ngibolekile, u10 rand wona yiyo i-interest yethu, kusho ukuthi ikhule imali yakho ngo10%. Khumbula nisazokufunda ukuthi u10% nabo 20% abo 30% bame kanjani bemali ehlukile noma izinombolo ezihlukile. Injalo ke interest ungibolekile kwathi emva kwesikhathi ngabuyisa ngiboleka 100 rand emva kwesikhathi ngabuyisa usu110. Kusho ukuthi imali engiyibuyisile noma i-interest noma imali ekhule ngayo imali yakho imali engango 10%. Uhlala ukhumbula ukuthi interest imali oyibolekile yakhula. Na imali emabhenki ke inali igama elikhulu elibizwa laphayana i-principal, imali le ongiboleke yona. I-principal mina le ongiboleke yona enjalo. Mangafika ebhenki uboleka u2000, leyo mali u-principal. Kepha uma so2000 nemali ngaphezulu ini u10%. Siwuthole kanjani leya 10? Kahle kahle sithena u10 divide ngo100 ulingana nokuthi ubani u10%. Uye loyana esikwazile ukuthi simthole laphayana mawungiboleka imali yakho ngakubhadala yona emva konyaka yabuye isu110 isikhule ngo10%. Isivumelano mhlambe singasho ukuthi ayisikhona maphakathi kwami nawe. Okunye futhi mhlambe into yama-interest imnandi ke ukuthi singenza esinye isibonelo mhlambe athi ngithi ngiboleka u1000 rand. Ngiboleka u1000 rand emva konyaka ufuna uno10% ngaphezulu. Ungiboleka u1000 rand usufuna unonyaka usuno 10% ngaphezulu. So 2000 rand plus 10% times u1000 rand lo ongiboleke yena. Uma ubala uzothola ukuthi u1.100 rand noma u1100 rand. 1.100 rand yiyo u10%. Kusho ukuthi 1000 wethu ukhuphuke ngo10% phezulu. Nayi-ke imnandi ngifuna ke sifunde ngalento vele esihlangene ngayo i-simple ne-compound interest. Lokho sothi sisebenze ngakho bengisacisha nje lapha. So sebenzisa sokukhuluma ngabo simple nabo compound interest manje. Engifuna ukuthi mhlambe siqale siyibheke ile abayibiza i-simple interest. Asithi sine interest yethu laphaya
interest yethu ewu 10%. Interest rate ewu 10% ngonyaka. Kusho ukuthi ngonyaka mangikuboleke imali noma ngiboleke u100 ukhula, noma masiboleke imali ukhula ngonyaka ngo 10%. Asithi precedence yethu noma imali original, imali yangempela esibolekile u100 ingakabi ne-interest. Sasebenzisa nje inombolo encane ukuze sizoqonda ukuthi sisebenza ngani. Nawu umbuzo wethu ke uthi, siqale nginifundele wona ngesilungu, uthi how much do I owe in 10 years? Kusho ukuthi ngikoloda malini uma ngiboleke u100 emva kweminyaka elishumi, ngikoloda imalini uma ngiboleke u100 imali njalo ikhula ngo 10%. So iqala kanjena ke. So unyaka wokuqala, unyaka wesiziro ngazi ukhona unyaka wesiziro, kepha sithi i100 mangiyitholile manje ngingakayisebenzisi, manje ngingakayisebenzisi, ngingakathini, ungakapheli unyaka, isese 100 rand. Kepha emva konyaka ukhula ngo 10% ka100 ubani? U10% nanguyana ka100 kukhula ngaye, siyenzile ekuqaleni u110, kuthi ngifake nje u10 rand ngaphezulu, shothi u10% ka100 u10 rand. Unyaka ozayo mangikhulisa u100 rand, unyaka wesibili 100 rand precedence original mali leyana ngikhulisa futhi ngo 10%, ngizothola ukuthi unyaka wesibili uzothola ngaka 120. Nangikhulisa futhi ngo 10%, 100 ngoba seyikhulile, ikhule futhi ngonyaka wesithathu ngithola 130, kuya kanjalo unyaka wesine, wesihlanu, kanjalo kuzofika kunyaka wesi10. Unyaka wesi10 mangiyikhulisa u10%, 100 rand ngiyikhulisa ngo 10%, ngithola imali engango 200. Ngenzeni kahle lula, kufanele ukuthi 200 ulingana no100 rand, 100 rand plus u100 rand. 100 rand leyo ka 10% no100 rand engimbolekile, precedence le ngiyibolekile, no100 rand ka 10%, abona 10 rand lawayana ebesiwathola iminyaka elishumi, isinikeza imali engango 200. Kahle lesiqeda kuyenza manje ibizwa ngalento ekuthiwa i-simple interest. Sizoyibona-ke ukuthi compound interest ayifani. Simple interest nawumqondo obalulekile ukuthi imali unyaka nonyaka i10% lesikhulisa ngaye ikhula kusuka ku-precedence. Kusho ukuthi le 100 rand esiboleke ngayo u10% onyaka nonyaka ukhula kusuka kuleya mali yo100 rand. Kanti uzobona i-compound interest ukuthi yona ithande ukuhluka, kungako ikhula ngo 10% unyaka nonyaka, ama100 rand lawa lokakhuliswa ngalo ya 10% wonyaka wonke. Nawu umqondo ke we-compound interest. Compound interest singathi masino 100 rand lo kuyi-precedence yethu, uyazi ukuthi masibolekile sayikhuphusa ngo 10% unyaka wokuqala, yakhula ngo 10% unyaka wokuqala, isinikeza imalini? Isinikeza imali engango 110. Imayikaza imali engango 110. Kahle lo 110 simthole ngoba sithe 100 plus 10% times 100, iyo imali esitholile. I-compound interest ikanjena ke ukuthi u100 rand, u110 rand loya siqala kuya, ukukhumbula i-compound interest ukuthi mele sibuyele njalo, masenza unyaka wesi2 mele sikhuphule from kule 100 rand, kepha i-compound sikhuphula ngemali esesinayo. Masesithola 110 siqala ku110 simkhuphule ngo 10%. Sesiqala kulapho u110 kuba uye manje sesimenzani, esesimkhuphula ngo 10%. Kuzobe kunyaka wethu ngiyacabanga owesibili lo. Yabo unyaka wethu wesibili manje u110 uye simkhuphula, sothi kanjena ke manje 110% or 110 rand. Ngiyaxolisa, 10%, 110 rand plus u10%. Sesifuna unyaka wesithathu manje ukuthi times 110. 110 bazosinikeza imali engango ukulingana no 110
rand 110 okay, ngiyaxolisa ngingaboni kahle ilingana no 110 rand times 1.1. Iyansa noma impendulo esizoyithola laphayana, sizothola imali engango 100 kufana nokuthi sithe 100 rand lo wasekuqaleni times 1.1 to the squared noma to the power 2, sithola ukuthi u121. Lo 121 lona imali esibe manje sesiyenze enyakeni wesi2. Sasithi enyakeni wesi3 ke asiqali kuleya 100 rand, kepha sothi enyakeni wesi3 manje ukhumbule ku simple interest siphinde siqale futhi ngonyaka kule 100 rand bese ubolekile, kepha manje kunyaka wesi3 sesizoqala ku 122. So to 1 times 122 plus u10% lo sihlale simboleka nyaka nonyaka, sithi futhi sometimes ngo 122 or ngo 121 thingenzeke laphayana. So ke manje u1 plus 1 times 121 plus 100% times 120 times 121 ifana nokuthi 1.1 times 1 times 121 ulingana no 100 times 1 or times 1.1 to the power 3. Asathi to the power 2 manje sithi to the power 3. Into nje efana nale esesiyenze laphaya phezulu ifana ke njengembhale kahle laphayana. So the 100 times 1.1 to the power 10 enyakeni wesi10 to the power 10. Mase sifuna unyaka wesi10 ukusuka unyaka wesi3, ngizothatha nje spreadsheet sami ngithi plus 100 times 1.1 to the power 10 unyaka wesi10, ngizothola leya imali engango 259 nohleza ke noshintshi olukhona 259 or 256, yebo unohleza nje olukhona laphayana emaceleni. Iyo engizoyithola ihamba kanje ke compound ne simple interest. Kunichazela ngokukhumbuza i-simple interest kulapho siboleke khona imali kunento abayibiza precedence, lemali siqale saboleka ngayo sisebenza ngayo njalo unyaka nonyaka, kepha i-compound interest yimali siqhubeka sibale emalini ebesiyithola kulo nyaka. Enyakeni wesithuna asiqale enyakeni wokuqala ngoba nemali esiqale ngayo soqala enyakeni mhlambe wesi2 sibale kuyo, kuleso yithola kwesi3 siqale lapho ukukhuphula ngalo 10% esizothi sikhuphule ngayo. Mawuthola isikhathi zenzele ukwazi ukuqonda, ubuyele futhi kulama video ufunde kahle uzokwazi ukuqonda uqondisise. Siyabonga kakhulu ukuthi nifunde nathi namhlanje.